Everyone, welcome to Pambatha Kamanguza TV. I'm here to update you of what was happening on Uthando Nesithembu lwayizolo mhla ka-30 January 2025. Yeyi kuyashisa emzini kaMseleku. Phela emva kwaleya filimu uMayeni wathi nje umuntu akahambe nafike naye. Laba abanye bathula akusakhulunyiswana, hhayi ahambe uMayeni kanjalo noMakhumalo noma ngabe nabo bahambe, noMthombeni noMacele nabo bahambe. Bona bahamba bayaxabana indlela yonke. uMacele ubuza ngalento ebishiwo uMseleku phela, hhayi alaphethe uMseleku esho khona ukuthi angeke yena esabuyele emuva, akushilo nje ukushilo. Wabuza ukuthi umuntu onenhliziyo embi onjani, washo uMthombeni ukuthi unamagqubu. Wathi uMacele uyamsukela bakithi waze wathi kusho ukuthi yonke le minyaka ayisho lutho kuyena ngoba ayehlezi emsapota, eseze eletha ngisho no-number 5 nje. uMseleku ufike washiya uMacele esiphakwe wahamba waya kuMangwabe, ngisho kungelona usuku lwakhe, ukuthi nje une-stress sokuthi uMangwabe akancane ukufika athathe imithwalo yakhe ahambe ngendlela ayiyona. Nebala afike kuqala uMseleku kunoMangwabe. uMangwabe usendleleni noMakhumalo lapho kuthulekile emotweni, akekho okhulumisa omunye, kusho ukuthi basacotshwe indaba ka-number 5 lo kuthi usendleleni. Hhayi bavalelisane if sebefika ezindlini zabo. If ethi uyafika uMangwabe nangumthombeni usefike kuqala endlini, waxoka bakithi uMangwabe ukuthi kwenze njani. Uthe nje engena wambuza ukuthi usamthanda nje kodwa. Wahleka kancane uMangwabe ebuza ukuthi kuthandwani. Wase washo uMseleku ukuthi yena uyamthanda, wambuza ukuthi uthandani nje. Wancenga bakithi uMseleku ukuthi ucela uMangwabe angamshiyi. Bakithi nje uMangwabe vele uthe ungasesangweni itruck lizoqala ngaye ebese kukhala amaphepha, athi nje ucela amqabuze. Bakithi alaphethe uMangwabe abuze ukuthi kusukela manini emqabuza ngoba yilokhu waqala ngisho isizini 1 akaze sidala amqabuze. Athi ucela noma ihug. Bakithi alaphethe uMangwabe. uMseleku akhale ngokuthi uMangwabe ayikho into ayivumayo, amnike u-high five. Aphume uMseleku athi uyoqalaza uMayeni, abone ukukhala ibhungane, athi uyamfonela ingene esihlahleni, ebese emshiyela umlayezo bakithi umnyeni ngoba ekhombisa uthando, hhayi asho ukuthi angeke esadlula kaMakhumalo ngoba vele uMakhumalo ugcwele nge-social uyena futhi uya-understand-a yonke into. Ebese yahamba yakaMacele esiphakwe, vele ilanga lakhe namhlanje. Ngiyabamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.